Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilahe illallah. Allahu Akbar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Uduma lube ku Allah, nezibusiso nezilokotho zibe esithunyweni sika Allah. Allah uthi wayadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Futhi bayalisho igama lika Allah ezinsukwini ezaziwayo ngenxa yalokho abanike kona kwemfuyo yomhlatshelo. Ibn Abbas radiyallahu anhuma wathi izinsuku ezaziwayo yilezi eziyishumi zeDhulhijja. Imam al-Bukhari Musa ka Allah ube kuye uyabika lokhu embikweni ononqamuka phakathi, ukubika ngendlela etshengisa ukuhambiselana nakho, futhi okufana nakho kubike ku-Abu Musa al-Ash'ari ongomunye wabalandeli besithunywa kanye namatabi'un abalandeli besithunywa afana noMujahid, noQatada, no-Atha indodana ka-Abi Rabah, no-Sa'id indodana ka-Jubair, no-Al-Hasan wase-Basra, no-Dhahhak, no-Atha wase-Khurasan, no-Ibrahim al-Nakha'i. Allah athokoze ngabo bonke. Imam al-Bukhari uyabika kusuka ku-Ibn Abbas radiyallahu anhuma ukuthi umembulelwa sallallahu alayhi wasallam wathi azikho izenzo ezinhle ezenziwa kwezinye izinsuku ezingaphezu kwalezo ezenziwa ezinsukwini eziyishumi zokuqala zeDhulhijja. Abanye babalandeli besithunywa sallallahu alayhi wasallam babuza bathi ngisho nejihad pho? Waphendula umembulelwa wathi ngisho nejihad uqobo ayilingane nezenzo ezenziwe kulezi zinsuku ngaphandle kwendoda ehambe nobuyona nomcebo wayo kwangabuya lutho kulezo zinto. Izenzo ongazenza kulezi zinsuku yilezi: ukusho itakbir kaningi. Itakbir ukuthi Allahu Akbar. Imam al-Bukhari Musa ka Allah ube kuye uletha isigaba encwadini isahih esinesihloko esithi isigaba semivuzo yezenzo ezinsukwini zetashriq. Izinsuku ezintathu emva kosuku lomhlatshelo yizo izinsuku zetashriq. Futhi Ibn Abbas radiyallahu anhuma wathi Allah uma ethi wayadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat, futhi bayalisho igama lika Allah ezinsukwini ezaziwayo. Izinsuku ezaziwayo izinsuku eziyishumi zeDhulhijja. Bese kuthi ayyamin ma'dudat, izinsuku ezibaliwe yizinsuku ezintathu zetashriq. Ibn Umar no-Abu Huraira radiyallahu anhuma babe nokuphuma baye ezindaweni zokuhwebela ezinsukwini eziyishumi zokuqala zeDhulhijja bese benza itakbir. Kuthi abantu abalapho babalandele kwenzeni itakbir, belandela itakbir yabo. Kanti Muhammad ingane ka-Ali radiyallahu anhu ube nokwenza itakbir emva kwemthandazo azenzela yona kulezi zinsuku eziyishumi zeDhulhijja. Lokhu kutholakala kwiBukhari kwiKitab al-Eidain esigabeni se-11. Ukuzila ngosuku lwe-Arafa kubikwe u-Abu Qatada ukuthi isithunywa sika Allah sallallahu alayhi wasallam sathi nginethemba ku Allah ukuthi ukuzila ngosuku lwe-Arafa kuzosusa izono zonyaka ophelile nonyaka ozayo. Ibikwe uMuslim kwincwadi yakhe isahih. Ukwenza iswalatul Eid nokuhlaba umhlatshelo ngosuku lomhlatshelo yawmun nahar. Al-Bara radiyallahu anhu wabika ukuthi umembulelwa sallallahu alayhi wasallam wathi ngosuku lwe-Eid al-Adha into yokuqala esizoyenza osukwini lethu leli lanamuhla ukwenza iswala ye-Eid
bese siyabuya sihlabe izilwane zomhlatshelo. Ibikwe uBukhari. Loyo ofisa ukuhlaba akumele agunde izinwele zakhe nezinzipho kusukela ekuqaleni kwenyanga yeDhulhijja. Ummu Salama radhiyallahu anha wabika ukuthi umembulelwa sallallahu alayhi wasallam wathi, uma izinsuku eziyishumi zokuqala zeDhulhijja zingena, omunye wenu efisa ukuhlaba kumele aqhelelane nokususa izinwele zakhe nezinzipho zakhe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.